Sanibonani, sengibuyile yimi uHlabangane uMagalela agase njengengonyama uMantshinga. Esikhathini esindlule besikhuluma ngonkamisa. Ukunikhumbuza nje, onkamisa bahlanu esiZulwini. Bahlanu onkamisa esiZulwini. Onkamisa a, e, i, o, u. Namhlanje ke nginiphathele ongwaqa. Ongwaqa bangamashumi amabili nanye esiZulwini. Ongwaqa bangamashumi amabili nanye esiZulwini. Kukhona ungwaqa b, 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 ba, be, bi, bo, bu. Bese kuba khona ungwaqa c, c, ca, ce, ci, co, cu. Kube khona ungwaqa d, da, de, di, do, du. Kube khona ungwaqa f, fa, fe, fi, fo, fu. Kube khona ungwaqa g, ga, ge, gi, go, gu. Kube khona ungwaqa h, ha, he, hi, ho, hu. Kube khona ungwaqa ha, ha, he, hi, ho, hu. Kube khona ungwaqa j, ja, je, ji, jo, ju. Kube khona ungwaqa k, ka, ke, ki, ko, ku. Kube khona ungwaqa l, l, la, le, li, lo, lu. Kube khona ungwaqa m, ma, me, mi, mo, mu. Kube khona ungwaqa n, na, ne, ni, no, nu. Kube khona ungwaqa p, p, pa, pe, pi, po, pu. Kube khona ungwaqa q, qa, qe, qi, qo, qu. Kube khona ungwaqa r. Esikhathini esendlule isiZulu kahle kahle asinaye ungwaqa r. Ungwaqa r ubolekiwe noma ubolekiwe esilungwini noma esiNgisini. Kepha ngokuthi ulimi luhlala luguquka lushintsha njalo njalo, Kepha siyathola ukuthi namhlanje ungwaqa r uyasebenza esiZulwini. Ukhona futhi akhona amagama asebenzisa ungwaqa r. Kodwa esikhathini sakudala besingamsebenzisi, besisebenzisa ungwaqa l esikhundleni sika r. Uma nje sithi i ruler besibhala sithi ilula bese kuba khona ungwaqa s sa se si so su kube khona ungwaqa t ta te ti to tu kube khona ungwaqa v va ve vi vo vu kube khona ungwaqa wa wa we wi wo wu kube khona ungwaqa x x xa xe xi xo xu kube khona ungwaqa y ya ye yi yo yu kube khona ungwaqa z za ze zi zo zu. Yibo-ke laba ongwaqa esibathola olimini lwesiZulu. Sithe ongwaqa ongwaqa esiZulwini bangamashumi amabili nanye, 21. Esikhathini esizayo ke ngizobathatha ongwaqa sibahlaziye sakhe futhi amagama ngamunye ngamunye ungwaqa sizokhona ukubona ukuthi amagama ngamunye ngamunye ungwaqa akheka kanjani. Ngiyabonga ngithi khumu sizohlangana futhi esikhathini esizayo.